Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Abagcine bezinikela emaphoyiseni abasola ababili abadubula ababulala usomatekisi ngesikhulu ihluku emanzi imtoti. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Bonke uqala sijoyinele elikhasi wamolekele igama lami ngosibonga konke wakandwanda mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Bagcine bekhalelwa ngamasonga akasigonyela abalisa ababili ngolokudubula bebulale usomatekisi esigamekweni esenzeka ekuqaleni ngonyaka. Ngesi-22 zikaJanuwari umufi uSimiso Gumede kubikwa ukuthi wavinjezelwa ngenhlamvu ngabasola abangaziwa esesitoro emanzi imtoti. Abasola baqala ukumdubula esesegaraji waphuma emontweni waze wayobalekela isitoro nakuyila ashonela akhona. Abasola ababili abaneminyaka ephakathi kuka-33 kanye no-36 ukuthi bazinikele bona emaphoyiseni ngokuyalelwa ummeli wabo emva kokuza ukuthi amaphoyisa asebenza ubusuku nemini ebathungatha. Abasola ababili bazovela ngaphambi kwemantshi yasemlazi ngesi-15 zikaJuni ngecala lokubulala usomatekisi. Kuchaza uConstable Thenjiswa Ngcobo okhulumela amaphoyisa akwaZulu Natal. Abantu bafethu lezi indaba ke ezibuhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho khona lapha ku-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.